Ithi impunga yesintu abantu abaningi abaganiwe beganwa isithembu ibona kanye abayibulela imizi yobaba babo nomkhulu babo. Ithi impunga yesintu ngokwesintu sethu nangokwemvelo umfazi munye endodeni. Angifuni ukuthi udideke ukuthi isho ukuthini impunga yesintu mayethu umfazi munye endodeni. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethe nezinto, amavasha bashosile, bathi usokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, impunga yesintu wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impunga sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayi kangemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulele umashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula tjatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kaNokhona kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la kwi-channel ethu enkulu impunga yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo la sikhumbuzisana khona ukuthi indlela yesintu ihamba la. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi zamnqumela insizwa zamkhombisa isincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi savuthulula ngoba sigcwele amabethe ngikhona elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane sonke nogqamgqama usathi enkakane lakha lathi ngihamba lithese lositha lathi ngaha ngumjabulelo ngumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka uthi faca umuntu wentombi ezithi zikabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede ezikhohla amasokazi. Ugqilaza umthakathu usabathe uyagadla ziyephuka usabathe uyagadla ziyephuka inkunzi ekhonyisha umsila sibhongele phansi edlana zomaqede zihlaba esinyelela ngumthunzi okunethezeka amatshitshini entombi eziziphethe kahle. Angibulise bafowethu enhla nezansi besifundazwe sonke sikaMthaniya nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Bafowethu nodadewethu incwadi yethu entsha indlela yesintu yaphuma mhla ka-15 kuyona inyanga le kaZibandlela. Uma kuukuthi uyayidinga ngoba kuhle ukuthi uzifakele lakhe i-order ngokuthi ushayele kuzona inombolo zethu lezo zibonayo zivela escreenini sakho. Uma kuukuthi futhi ufisa ukuyithola esitolo itholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks uma useThekwini uyithola lapha ku West Street. Uma kuukuthi usemgungundlovu uzokwazi ukuthi uyithole lapha ku Church Street kwa Adams. Uma kuukuthi ukude nale ndawo mhlawumbe uphesheya kwezilwandle noma ngabe ukuphi awukho eduze kwesitolo uzosithinta kuzona inombolo zethu lezo zibonayo escreenini zivela njengamanje. Angikusho ke bafowethu lokhu kugcwala umlomo ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe obukayo njengamanje uxhasiwe bafowethu uxhaswe insizwa umxolisi wakaSiziba ozinze phesheya kwezilwandle ezweni laseDubai. Lensizwa lena kutholakala kuyo umdlebe ongahlalwa nyoni ethi ngahlala ingabhamuka amehlo. Uma kukhona belaphi bendabuko obaziyo abadinga umdlebe bangayithinta lensizwa nazi inombolo zayo. Uma nje ukuthi khona umelaphi wendabuko okholelwayo ukuthi umdlebe uyawudinga mhlambe kade wawumuzwa ukuthi udinga umdlebe ekuyiwona wona lensizwa lena yakwaSiziba ezinze ezweni laseDubai iyakwazi ukuthi uma uyithinta ngoWhatsApp nenze izinhlelo zokuthi ikuthumelele wona umdlebe. Nayi imininingwane yakho umnewethu la ngizokwazi khona ukuthi nimthinte uma kukhona umelaphi wendabuko obukile njengamanje ewudinga umdlebe uzomWhatsApp kuzona inombolo lezi. Uma ukuthi futhi kukhona umelaphi wendabuko owaziyo nokholelwayo ukuthi ngempela umdlebe uyawudinga uzomtshela thinte zona le nombolo. Namuhla bafowethu ngifisa ukuthi sike sithinte indaba enkulu kakhulu. Mhlambe ngenzeka ukuthi inkulu kunami kodwa inkulu kakhulu kunami. Nakuba kuthiwa ke inkulu kunami kodwa ngizoyikhuluma ngesizathu sokuthi
uma ngifika la ngisuke ngifika ngizokhuluma into engiyithunyiwe ngithunywa impunga yesintu ekumnikazi womsebenzi engikwenzayo. Abantu abaningi ke uma bebuka impunga yesintu TV mangikhuluma bake bacabanga ukuthi umuntu okhulumayo kusuke kuyimi, kanti mina ngisuke ngifana nombhobho okuyiwona okhipha izwi okanye okhipha inkulumo esuke ikhulunywa impunga yesintu. Mawungibuka mina angikho mpunga kodwa ikhehla elingembethe yilo elimpunga. Ingakho ngithukuthela umuntu uma edelela ethi impunga yehlathi akumina loyo. Umuntu osho njalo ngiyamvala ocingweni ngoba ngisuke ngibona ukuthi uyadelela ngoba mawufika la kubhaliwe wathiwa impunga yesintu. Impunga yesintu akumina noma ngaze kuthiwe mina ke mhlawumbe ngithatha kancane kodwa mina ngeke ngivuma ukuthi ikhehle lingembethe ngoba ngiyalazi ukuthi likhulu. Ngeke uqhamuka uzothi impunga yehlathi ikhehla lona libe lathi impunga yesintu. Ngeke ngize ngikuvume lokho. Ingakho nginivala uma ukuthi usukufona bese uthi impunga yehlathi ucingo bese ngikutshela ukuthi hayi ufonela inamba engeyona. Impunga yesintu le hayi impunga yehlathi. Ingoba mina ikhehla manifika kumina lathi liyimpunga yesintu hayi impunga yehlathi. Wena kosho njalo ngokwazi ukuthi ngeke sitholane kahle nawe. Ngokwazi ukuthi ngeke sitholane kahle nawe. Ngoba usukukhuluma into engekho engeyona mina engayitshela. Uma ukuthi usukufuna lowo muntu ngokwazi ukuthi ngizokuvala mangikuvala ngakuphathi kabi lokho ngoba uzobe ufuna umuntu engena. Angifuni ukuthi ngize ngikumoshele i-airtime yakho. Ngcono ngivele ngikuvale ungazoyimoshe khona uzokwazi ukuthi umthole yena lo sukumfuna. Namuhla bafowethu ngifuna ukukhuluma ngokuthi thina madoda yini siyibulale imizi yobaba bethu nemizi yomkhulu bethu. Mayifika impunga yesintu ixoxa udaba lokuthi kunamadoda othola ukuthi aganiwe. Uma eganwa aganwe abafazi baba babili baba bathathu omunye baba bahlanu. Ngolimo olujwayelekile amadoda aganiwe eganwa isithembu. Ithi impunga yesintu abantu abaningi abaganiwe beganwa isithembu ibona kanye abayibulela imizi yobaba babo nomkhulu babo. Ithi impunga yesintu ngokwesintu sethu nangokwemvelo umfazi munye endodeni. Angifuni ukuthi udideke ukuthi isho ukuthini impunga yesintu mayethi umfazi munye endodeni. Yebo kuyenzeka indoda ibe nabafazi ababili, ibe nabafazi abathathu, ibe nabafazi abahlanu. Kodwa ngokwethongo umfazi munye. Yilo mfazi lo ithongo elithema likunikeza yena la kunikeza yena qala ukuba azovusa umuzi. Uzoyizwa lento ukuthi ya ngenkathi bekugana laba abanye abafazi wesibili nowesithathu beza le ikhaya ngezizathu ezithile. Ngoba uma umuntu uzoganwa abafazi ababili abafazi abathathu lokho kusuke kunesizathu esinzulu. Isithembu sangempela siyisiphiwo sabantu abadala. Ngenkathi abantu abadala bekupha omunye umfazi basuke bekupha ngaphansi kwesizathu esithile. Kungenzeka unkosikazi omdala akabathola abantwana. Kungenzeka unkosikazi omdala uyabathola abantwana kodwa abantwana babafana akabatholi. Kungenzeka unkosikazi omdala kukhona ezinye zezinto zezinqinamba ahlangabezana nazo. Kukhona ezinye zezinto angakwazi ukuthi azigcine. Sekufunakala unkosikazi wesibili lekhaya ozolekelela. Lo nkosikazi wesibili nowesithathu amakhosikazi lawo asuke ezolekelela unkosikazi walapha ekhaya ngoba unkosikazi lekhaya munye. Phakathi komuzi umsamo munye ayibi mbili imsamo. Ithi impunga yesintu yini lento abantu abayenzayo bebulala imizi yoyise. Indoda izothi mayiganiwe umfazi ifike yakhe umuzi ihlale naye lapho lo mfazi bese igano omunye umfazi iphinde futhi yakhe omunye umuzi iyelula legceke lale ikhaya.
bese lo muzi isiyawubiza manje sithi lapha kwaMasibanibani iphinde iganwe futhi ithi lapha kwaMasibanibani nalomuzi lo omkhulu ethema igano yawakhaqala nawo iubiza ngokuthi kwaMasibanibani leyo nto leyo iyawubulala umuzi iyakubulala nawe ndoda ukuthi uthatha umuzi kayihlo ubize ngumfazi okuganile nayike la ifika inakale khona kakhulu ngenkathi insizwa isiganiwe isithemba abafazi bebathathu iyakhohle ukuthi umfazi walapha ekhaya munye ngisho ukuthini mangithi umfazi walapha ekhaya munye ngisho ukuthi uma kukhona izinto ezenziwayo phakathi kwekhaya zokwenziwela lapha kulomfazi lo omdala kuleyandlu le enalomfazi omdala la kushiswa khona impepho ishiswa lapha kalomfazi lo omdala awukwazi ukuthi uzophinda uthatha abantu abadala uthi obangenisa lapha mawufuna ukuhlaba wenzele izingane zakho lezi ezizalwa ilo nkosikazi omncane sekufuna uhambe manje uyoshisa impepho khona lapha endlini la ubeke khona unkosikazi omncane leyo nto yokubulala umuzi uma uyindoda abantu abadala bekuphila isithembu unkosikazi lomdala kuyena yena unkosikazi original yale ekhaya ngoba laba abanye bazolekelela laba abanye leyo nto icala ngiyazi ukuthi anizuyizwa kahle futhi ngeke niyamukele ikakhulukazi nabo laba abaganiwe isithembu abayibulela imizi yoyise othola ukuthi manje umuntu unemisamo emibili manje uma ukuthi umuntu uzokwenza umsebenzi usiyahamba manje uya lapha endlini encane kohlatshwa khona kuyiwelani lapha endlini encane yindaba izinto zingenziwa la endlini enkulu ngoba phela ikhona la kufanele ukuthi khona kwenziwa khona izinto ngendlela ekuyiyona yebo omunye umuntu uzothi cha phela akusathenjwana kuyathakathwa njalo njalo zonke lezo zinto kuze kufike ekutheni kuyathakathwana nje ingoba vele wena isithembu akuyona into owayiphiwa abantu bakini abadala ingoba vele wena isithembu wasithatha isizathu singekho ngoba kube isizathu sasikhona sokuthi sithathe isithembu kwangeke kwenzeke konke lokho awukwazi ukuhlukanisa imisamo bese uthi lapha kaMasibanibani izingane zaMasibanibani ngozenzela lapha ekubeni ziphume esendeni lakho wena ndoda anganweni uthe wena uma uvusa umuzi kahle wawuvusa khona la ngenkathi uvusa wathatha lo nkosikazi umthathile wokuqala wahlala naye la izinto wazenza khona la mawuganwe lo nkosikazi wesibili abakhonga uthe uma bakhipha bakhiphela kuona lo msamo lo kodwa manje wena usakwazi ukuthi izingane ezivudle ukhalweni lakhe lo nkosikazi wathi uma umlobola washisa impepho le ekhaya wathi uma umngenisa khona le ekhaya awusakwazi ukuthi izingane zakhe makufanele zenze umsebenzi eziphuma okhalweni lakhe zale ekhaya zamathonga le ekhaya uzozenzela khona le ekhaya ayenziwa leyo nto impunga yesinto eyihlaba leyo nto ukuthi uthi uyindoda uganiwe unabafazi bebathathu bese uyakha lemizi ozobahlalisa kuyona emva kwaloko bese wakha imsamo okuwukuthi uma ufuna ukwenzela ingane yalapha isiko uzoyenzela khona uma ufuna ukwenza leyo nto leyo ayikho leyo nto kufanele ukuthi la endlini enkulu zonke izingane ezale ekhaya zonke lo msamo lo umsamo wazo zonke lezi ngane zale ekhaya ngiyazi ukuthi lokho engikushoyo akuzwakali kahle kodwa kuyisiminya ukuthi unkosikazi munye unkosikazi laba abanye basuke beza ngesizathu sokuthi bazolekelela ingakho noma kuthiwa kwenzakala nendodeni umuntu obanezwi munye unkosikazi usuke eganwe ile ndoda kuqala umuntu obanezwi uNdlunkulu walapha ekhaya ishaya umthetho sinye uNdlunkulu wale ekhaya ingoba vele umfazi phakathi kwekhaya munye laba abanye ayikho into abayoyenza ngaphandle kwemvume yale nkosikazi eyagana qala le ekhaya ngoba bona ngenkathi begana baganela ukuzoyilekelela hayi ukuthi ibona bazoba abafazi abazoshaya u5 la akunjalo lento ke bafowethu iyiphutha lento ukuthi manje ugcina usuba nemisamo eminingi uwedwa yini uyindoda uzoba nemisamo eminingi uwedwa uthi lo wamuzi waMasibanibani lo waMasibanibani umuzi kayihlo manje wena uyawudayisa ubiza ngesinye isibongo kanjani umuntu wesifazana akabi nomuzi umuntu wesifazana umuzi owendoda ngoba noma kuthiwa umuntu wesifazane wakho umuzi wakubo awubizwa ngaye kodwa ubizwa ngoyise hayi bafutha angageqa amagula ngoba ngemuka angiphinde ngikukhumbuze ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe bafowethu uqhasiwe insizwa umxolisi
wakasiziba ozinze ezweni laseDubai. Lensizwa idayisa umdlebe, isihlahla somdlebe singahlalwa nyoni ethi ngahlala ingabhamuka amehlo. Uma kuukuthi kumdlebe bafowethu niyawudinga, umelaphi wendabuko ubukile njengamanje umdlebe kade wawudinga, lensizwa umxolisi umfokasizibe ezinze le eDubai uzokwazi ukuthi akuthumelele wona ngokuthi umxhume kuzona inombolo lezi ozibonayo la ngoWhatsApp. Uzokwazi ukuthi umxhume bese nenza inhlelo zokuthi ukuthumelela wona kanjani. Noma kuthiwa ke nawe mbukelo wempunga yesithu TV ukhona umelaphi wendabuko okholelwayo ukuthi ngempela umdlebe uyawudinga, uzomtshela ukuthi ayixhumele ndoda yakwasiziba ukuze benze izinhlelo zokuthi akwazi ukuthi amthumelele wona. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sizithenge nencwadi zempunga yesintu. Ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu, amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe, bese kuzoba khona incwadi yethu entsha sha umacekeceke, indlela yesintu. Asibonge kakhulu ke bafowethu ngonubukela umfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ukuthi nidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.